Intombizane lezo ezokwenza lezo ntombi ngikufakeni. Suka insi uyazi ngihamba ubumnandi. Ngulala amalundi even ngikuvashela uhlala 2 days ngabuyi. Lokho ngikwenzile ku Asha msazongithanda. Ngisazoqhubeka even ngazi ngumthakathi ngisazoqhubeka kuthakatha wena. Ngisazothanda mina wena. Uyinja nje wena. Nawe ke umgodoyi ngoba upipi mipipi thatha nawe umgodoyi. Sola ngathi bolala namaphula. Theki nejwabu. Awusokana nokusoka ulibuya uhamba uyangifebela ungihlekanisa nabantu la unginyanyisa. Ngisazoqhubeka ezwe. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizomephethe uSiyanda bringing umuntu wakhe uSipesihle. Let's get into it. Sanibonani igama lami uSiyanda. Ngize kule show lena for ukuthi bazonginceda ngegirlfriend yami. Igirlfriend yami ngaya emuntwini ngayothola ngathi kunento angifakele yona and noma manje mengiyebantwini ngiyofuna abanye angikwazi ukuthola into yami ayivuki noma intombazane ngiyenzani ayivuki manje ngize kule show le ngizocela usizo bazokhuluma negirlfriend yami ikhulume ukuthi ingifakele. Yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizomephethe uSipesihle nomuntu wakhe uSiyanda. Ni right? Sharp right. Ngiyaphila. Yini ngathi uthukile. Uyazizuzela kule show yethu. Angazi next yazi. So umuntu wakho kwazisile ukuthi mhlawumbe kuzoba nento so. Uke wakhuluma nje ukuthi sizoshoota but akachazanga ukuthi kumayelana nani. Uvele wamlandela nawe wathi athi ngihambe nomuntu wami. Umuntu wami. Oh okay, nijole for how long nomuntu wakho? 2 years. 2 years njola. Straight 2 years noma 1 year something. No, 2 years nje. 2 years straight. Nyako 3 years noma. Yes, since 3 years next. Nenza 3 years. Into zihamba njani ku relationship yenu? Hayi yonke into sharp shem. Yonke into right. Okay, nihlala nonke? Hlali sonke but nje istrate si1. Oh, niyavakashelana. Okay. Esayidini lakho uthando lunjani nomuntu wakho? Hayi puti. Angizwile ngapha puti. Usho kanjani ukuthi uzwile? Angizwile puti. Puti wami kuze ngize kule show puti wami. Ngibe sengikutshelile na later ukuthi puti wami ngiyakhala ngomuntu wami. Uyakhala yini? Uyakujolela? Akangitholeli puti wami. Puti wami ngihamba umjayivo. Nawe uyazi ukuthi ngihamba umjayivo. Ngithanda ubumnandi. Uyazi ukuthi umfana mose ebumnandini uthanda ukuthi mose uhamba uthole noma iskate. Hayi kimi hayi. Ngiyaleka puti. Intombazane noma ngayenzani puti. Ngiyalala puti angisazi ukuthi puti kunani. Angisazi puti wami. Uthawuvukeli mawubambini. Singaze sincabuzane ngimbambe kuphi puti wami lisalele. Lilele puti wami. Akunanex ekenzakalayo. Manje uthi usiso ukwenza lento leyo. Noba ngithole kunomngane wami ongifakelile ukuthi ngihambe ngiyobona isangoma. Ngile kuyosibona sathi ukuthi kunentombi yakho kunento akufakela yona. Yena lo jola naye. Lo ngijola naye puti wami ngizwile la puti wami. La ngizwile puti wami. Hayi. Manje awuzelanga la ku save relationship yakho. Puti wami yazi ukuthi ngithini ngizwile la puti wami yini lento ngifakela yona vele. Enjengani? Ayikho into engikufake yona enjengani? Uyayazi lento ifakile. Yini engifakile? Ufuna ukuthi uyikhiphe lento kimi uyifakile. Yini engifakile? Ngizohamba inyanga zamanga after ubuya la uzongihlanyela ngikufakeni. Siye kulogogo lona. Ngamane siye musukungiqambela manga ngikufakeni. Ngibonyela menginawe mina. Angikufakeni ke. Mengikwenza intombi angibonyela wena. Intombizane lezo ezokwenza lezo ntombi ngikufakeni. Suka insi uyazi ngihamba ubumnandi. Ngizobhizi ngihamba nawe. Wena uyangihlanyela she. Yini lento ifakile? Ungathi uhamba izangoma zamanga bese uzongisanganela la. Hayibo. Ngikufakeni. Puti wami ukanje ke nasendlini. Uyangihlanyela wena. Uyangihlanyela. Ukanje na. Uyangihlanyela. Ukuzama ukukhuluma naye ngale ndaba le. Puti wami kuyafana. Akakaze kunalokho wenzani ulandi friend yakhe kusebantwini abangamanga ulandi friend yakhe kusebantwini abangamanga yini engikufake yona uyahlanya wena uyahlanya hayi wena siyabheka wena. Okay ithatha isikhathi singanani lento lokuthi uyazi ukuthi kunento enzakalayo
Uyabona bhuti wami. Ngithanda yangithole maka nala ngikhethila ne amarap bhuti wami bhuti wami. Kuze ufind out ukuthi okay lento le mhlambe awucabanga ukuthi mhlambe istress esikushayayo noma Cha bhuti wami. akusi stress. Cha si stress bhuti wami. Hayi nawe uyayibona lento umdliso le bhuti wami. Le umdlisa ayikho into kanje bhuti wami. Ayikho. Yeah ngithi after how long ukuze uphile ngalento le ukuthi okay manje sengizoya kusangoma ngiyofind out ukuthi okay lento isikhathi bhuti wami. obese kuyisikhathi Kuyisikhathi. ukhuluma namajita bakutshela ukuthi mhlambe Ngiyakhuluma amajita amangitshela ukuthi ayikho into kanje. Kumele ukuthi uyobona isangoma ngaye esangomeni sangitshela isangoma. awuzamanga ukuphuza mhlambe izinto Cha bhuti wami. awuzamanga uvela waya straight kusangoma Ngivele ngaya straight kusangoma noba lento bengangilalisi kahle. Kuye ngiyabhonyelwa mara mengikubanye kwabanye ayiyenzi vele ayiyenzi iyalala bhuti wami iyalala kulala ila ubone khona ukuthi kunenkinga uthini sisingale ndaba hayi bhuti wami uyangihlanyela lo ngihlanyela kanjani uyangihlanyela ayikho into engike ngayenza kuyena lo ayikho into engingamenzeli yona endlini nakuthiwa ngivakashela ayikho even a1 mara uyaphuma nabangani bakhe beyophuza utshwala bebuye ebusuku benzeni but angikaze ngicomplain sengizokufakela ukuthi itotolozi yakhe ingavukela for in kunento yenzini ngenzeni angithi juthana nabangani bakho uhambe nesangoma ezamanga bathamba kusangoma izinto ezirong wena phela uthanda imithi imithi yani uke wangibona ngisebenzisa abhuti unamanga uke wangibona ngisebenzisa wena uthanda imithi ungazoqamba amanga into ebengiyala kuwe mina ukuthi ujuthane nabangani bakho uthi wena abangijutha abangani bakhe ekastakhe bhuti wami uyaphuma abangani bakhe bemlande eyophuza utshwala zabuye ngaboma 5 so manje uyayivuma lento ukuthi wena kunento omfakele yona ayikho hayi ayikho angitsho nuntombi ziningi upipi thatha manje uzomana ube nenkinga uzosola mina because mina ngina 2 years nawe baba hamba utshela lokufana ngikubanye ningavuki maka mengikuwe livuka wena kunento unanesibindi sokungitshela ukuthi mawukubanye liyavuka mara mawukumavuka ngiyenzeni angisakufuni uyahlanya ke sazothandana ngeke uyahlanya wena ngizokwenza lento engiyifunayo uyamuzwa bhuti wami uyayizwa lento le bhuti wami uzoba lento engiyifunayo awuyahlanya shem sisuka kude kabi nawe uyahlanya angisakufuni uhlale uyadlala shem manje wayengafuni ubhuti akushiye ngoba ajena akasakufuni hayi bhuti indaba lo mthitha lo ngisuka kude naye ngimthande engenani next engenalutho lento akakhuzwa ngayo ngiyenzile vele ke sengiyakhuluma because bekangihlukumeza ahamba angabuyi ngingamazi ukuthi uyephi even ngisuke eKastlam ngiyomvakashela la ngiyomvakashela la hlala khona bafika abangani bakhe bamthathe behambe naye uthothi uzohamba 2 days mara umuntu wakhona ngimvakashela so ngiyathatha nawe isikhathi ngiyaqala ngakuphi isikhathi sami mina ngithatha isinqumo ke sokuthi ke lo muntu lo kuze kube wami ithi ngenze something okay ngayenza ke ukuthi maye kwabanye abantu nenzeki next hambo yenza abanye ke mina ke angisakufuni uyahlanya uyangihlanyela manje batheni yini uzicabangela into leno abangani bakho ngizicabangele because lo muntu bekahlukumeza mina wazela kusangoma isikhathi sami ngaziyela and imali ngayithatha kuyena futhi ukuthi ngiye khona usebenzisa imali yakhe yes awumthakathi kaMampela umthakathi amasende akho lawa ahambe ngena noma ikuphi what if angithi into engigwema kuwe uzongilethela izifo mawusuna labangani bakho uyahlanya yabo wena usazongithanda sekuncane lokho engikwenze kuwe kusezokukhulu angisinyathutha nalapha engihlala khona ngiyathutha mina ngiyazi ukuthi ngizoyenzana ukuthi ube wami ngeke mina mfethu ngikuthanda isikhathi esingaka ngikwenzele yonke izinto usafara ngisipana ngiyi1 ngikwenza sho ukuthi uba right mase wena usu right ususkima nabangani bakho sewuyangifebela usabuya endlini anyeke into eyi1 yani hayi fune ngizwe abanye phela uyahlanya wena usazongithanda ke usazongithanda noma ngathi ubatshelile usazongithanda ke bhuti wabantu ngisazoqhubeka ngithi singumthakathi ngisebenzisa imithi ngisazoyisebenzisa ubuyise namajezi wami amajezi akho angeke wanuke nawe ubuyisa ikuku yami lobuye udla unyaka nonyaka nekuyithola shem nawe amajezi akho angeke wathola ke shem ngeke uzicabangile ukuthi awusamfuni angisamfuni bhuti wami so uzela kuzomtshela ukuthi awusamfuni angisamfuni bhuti wami ngizwile uyahlanya lo uyahlanya wena ngithi uthi ngumthakathi ngisazoqhubeka ngikuthakathi usazongithanda ke angisakufuni watotolozi leyo uthi ayivuki usazoqhubeka ingavuki ngizoyi kuyogeza phela isuka uzogeza kubani
Fakile ayikhipha. Angisakufuni. Ngikufakile ngekusaphuma. Okuyazifunela wena ungamthatha. Ungamthatha futhi. Ungafaka ubhuti kulento le. Ngithathe futhi. Angithi wena into engicika kuwe wena baby ungithathe endlini wathi ke na siyoshuta. Sengishilo ke. Wathi siyoshuta usishanga ukuthi ungilethele le rubbish la. Uyahlanya wena. Ungasaphindi ungize nangophela. Yabona ngoba usingumthakathi ngiyakuphindela ngisazokuthakatha wena. Kwadodolozi leyo ayivuki isazoqhubeka ingavuki because ungijwayela kabi. Ayikho into ebengingakwenzeli yona. Ngiyaqhokisa mgodoyi ngikwenzela yonke into after uzongijikela because of usuthola ispani sewuyangijikela wena. Nginokukuphi imali? Imali yani? Sisuke kude nawe mina ungasisebenzi ngikwenzela yonke into ngikuphakela ngikuthengela kokugqoka. Sewuyasebenza. Sewuthola abangani abarong ulala amalundi even ngikuvashela uhlala 2 days ngabuyi. Lokho ngikwenzile ku Asha msazongithanda. Uyadlala shema. Uyadlala. Sobona. Manje mawuthi awusamfuni into yakho awuyicabangeli ukuthi mhlambe na ngeke saphinde ivuke ngoba usisi uye kwamele ukhulume naye kahle uthi akusize ngalento yakho ukuthi uzovuma maka wena mumbhekile neka vuma umthakathi lena ngcono ngiyokwenza umthakathi angeke avume uyohleza uthi mawune cherenya elingavuki until ubuye la wena ungowami wena wayifaka athini sangoma sakho uye kuso athina akakhona ukukusiza ngale ndaba. Azange sikhulume ngalokho yabo uvele wangitshela ngokuthi umuntu wakho okufakele ngifuna lo oyenzele into le noba buthambe sengikhathele nakho iqiniso liziphumele namhlanje uyinja nje wena uyinja intombazana ngoba upipi imipipi thatha nawe umgodoyi sola ngathi bolala namafunda tag nejwabu awusokana nokusoka ulibuya uhamba uyangifebela ungihlekanisa nabantu la unginyanyisa ngisazoqhubeka even ngazi ngumthakathi ngisazoqhubeka ukuthakatha wena usazothanda mina wena tshena bhuti wami usazothanda mina wena mina bhuti wami ngithi angisamfuni uyahlanya uyivala lapho ngivala lapho bhuti wami angisamfuni la ngathi ngizofuna ukukhuluma sozothola abanye ozobayenza leyo nto mina akekho umuntu engizomthola ne wena uyohlezi uyiboyfriend yami lokho engikwenze kuwe angeke futhi kuphela isangoma sasho ukuthi fakile ayikhipha so asazi ke ukuthi uzokhipha kanjani angiyohlala ngikanje okay ngisakufuna isho specific bomfakela lo ukuthi abe nawe nje kuphela bhuti wami bengimfakela ukuthi nami angi-entertain bese ngikhathele nami ukuthi njalo mangikwakhe yena ukufika amajitha yamthatha akalala endlini lo muntu lo uthi ngimvakashele ke kuphela 2 days abuya dakiwa akazi nokuthi ngidleni ngisuke kithi ngiyomvakashela into kenza ukuthi umfakele into umfakele yebo and after makafika ujwayele ukufika nana condom la agcwala amapokota nezinto ezingcolile lo so that's why ngicela lento le engiyenzile ngiza kuwe ngithi ayikho into ebengamenzeli yona lo bhuti wami bekangasipani ngisipani wena umenzela ngoba bowusebenza imali yakho umuntu wami ngimthatha umuntu wami ngemali yami ayikho into ebengamenzeli yona ngimgqokisa even lezi zinto ayigqokelwa ayithengelwa yimi ngemali yami ngiyabonga for ngimgqokisa ngimphakela kubo adle eroomini lakhe ngithi uyarenta nayo ngimthengela igrocer baby thenga igrocer ke because usampitshekile esipanini wamane wathola umsebenzi back sekayangijwayela mangifike lapha kwakhe yena wenzani uthathwa amajitha akhe kuyahanjiwa uzobuya egcola amakhondom last uke wangithelela ngadrop yabatshela hayi phela wena hayi uyabatshela na ukuthi last ungithelele ngedrop wena ngahamba eclinic ngingazi ukuthi ngiphethwe yini until uzukhuluma iqiniso uyabatshela ungibonga ngeplate lamasimba wena mara ke mina ke angisakufuni manje awukhona ukumsiza ngoba athi akasakufuni angeke ngimsize awukhona ukumsiza ukhipha uyisusa lento angeke ngimsize ke angithi yena akasangifuni akahlale nelisende lakhe lingasebenzeli nejwabu elibandayo ke mara angisakufuni yini uyangihlanyela mina ngizothola umuntu yeza mina ozongithanda the way engifuna ukuthi angithande ngakhona wena uzosala uso okay yeah and fakile ayikhipha ngizimbaphu la ngibuya khona okay ngiyabonga yes ngiyabonga bhuti wami singayivala ayivale bhuti wami ngizwile la bhuti wami ngizwile angisafuni next uzothatha into zakho isingabe zikhona lapha ashem and ayikho into yami lapha kwakho bhuti mina ngiqoqe yonke into yami lapha kwakho but into engisho ukuthi wena uyohleza ungula
ulala la uvuke la yes wehlezi ungowami wena Angisakufuni-ke, baba. we ma uyadlala Usaselapha uthi awusamfuni. Angimile bhuti wami. Shem uyadlala bhuti Ngiyabonga. uyadlala lo uyadlala Ivale bhuti wami. udlala Hayi, ngawe ngiyabonga. Hayi. Shem Hayi. Okay, ithi mina ngivale ngoba angeke iphele le daba ni busy now. Ivo bhuti wami. Hayi. Alright. yes ngiright Okay. Angiyayivala. Ivale bhuti wami. Hayi. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe and share. We out.